athi ngene kancane kwipolitics siyabingelana naso zamjona ndaba nina sizwe sikaMageba nina sizwe sikaMthaniya nina belembe leqamanya amalembe. Last time ngeke ngakhuluma nge-third atlas noma nge-3 atlas abantu bayitshela ukuthi mhlambe sikhuluma ngalento ngoba abelungu ngaso sonke isikhathi bahlezi bekhuluma ngama-spaceship mabekhuluma izinto ze-spirituality bathi there is a spaceship ehamba phezulu lokunika abantu information. No, the 3 atlas it's a wave njengamanje khona esiza abantu ukuthi bafinyelele eqinisweni noma balazi iqiniso. Engathi mina kuma-video amakudala ngathi njengamanje abantu sebefinyelele ekutheni balazi iqiniso noma bazoyibonela bazoyi-analyzela bona abazotshela umuntu bazokwazi ukuchoose phakathi kweqiniso nepropaganda. Okusho ukuthi noma ngathiwa bazama kangakanani laba bangali ukusidivide nokulwa nokuthi silwe, abantu sekufinyelele khona sebefinyelele kulento yokuthi bayihlaziyele bona bayibonele bona ngale kokutshelwa. Abantu abasatshelwa bazosenzela. Kunensizwe kuyakhuluma kwamanye ama-video recently ngoba kunale chaos nje khona yama-illegal migrant ithi uhulumeni akasaliphethe izwe liphethwe yithi. Ayiqamba manga qinisile izwe liphethwe abantu manje and ongakaboni akaboni. Izwe libuyele back kubantu manje, libuyele back kuma-ground forces. Ama-ground forces wona azolithatha izwe azolicontrol. And lento icishe yenzeka eBurkina Faso wa-actor as a leader Ibrahim Traore waphakama yabo. Lento yenzeka I think if I'm not mistaken I think Venezuela la khona abantu be-overthrow khona their own government yenzekile yabo. Iyacontrolwa isicontrolwa isandla sesinxele i-USA yabo. Bisiveleke isivele siphuma esandleni ngoba bisivele eyalaphana ayivele inesandla sesinxele. Mark my word, if government yase South Africa engabalalela abantu it will happen here. Abantu they will create their own mob justice. It will happen here. So lento icacisa ngokusobala ukuthi i-third atlas njengamanje isi-activate iyasebenza kubantu and abantu bafinyelele kulazini iqiniso. Sebeyitholile ukuthi amandla abakuphi, sebebonile ukuthi amandla akekho kosopolitiki kodwa osopolitiki babekela ukuthi benze ama-negotiation ama-arrangement nama-agreements nabantu abathile ukuze kuzolungisa izwe. If they fail to do so amandla babuyisele back kubantu yabo. Abantu they are clever manje in such a way ukuthi akekho sazokwazi ukudlala ngabo. Ibambelana-ke. Ngathi mina ngililanga ngikhuluma ngoJacob Zuma ngathi uJacob Zuma nomhlonipha ngoba uJacob Zuma uyalida ka-spirituality. So ukhona ngalesi night ngathi simregada as umuntu oyinkosi ngale yabo. Ukhona uyalida. Ezinye izinto phela ngeke sikhuluma kodwa uJacob Zuma ukhona ngale yabo. uJacob Zuma emebuya ezotshela laba khona i-caucus abayivulile ngazo left bani akuthi angiba ngisayilandela kakhulu kodwa ilidwa i-MK leyanto and kube sekuba nalamaqembu amancane olokhuza o-EFF laba UDM bani noma khona lokho ko-UDM kodwa nje akhona lamaqembu amancane bengibabonela nje bemaningi. Lokho kukutshela ukuthini uZuma usebatshelile ukuthi izwe ningalibuki ngale ndlela benilibuka ngayo before ngoba amandla yashifta yabo. Amandla yashifta. If they fail to unite ama-ground forces ayi-unite phansi and if a uniter ama-ground forces they will overthrow umbuso and create their own kingship yabo. What will happen kuma-politician? Ama-politician azophelelwa umundla na isikhathi sokuthi abantu bathembele kuona. Abantu they will create their own leaders and crown their own leaders. Yet kunabantu njengamanje abathi ophakela umthakathi noJacinta they must open their political parties. I know they won't do that. But if ama-politicians fail to do what lento efunwa abantu yabo, kuzwa la khona abantu bezoyithathela khona inqomo bayi-create their own kings, their own leaders. And kuno mfowethu kwayikhuluma le wathi umhlaba fanele ubuyele kubantu. And umhlaba mubuyela kubantu, umhlaba fanele ubuyele kubantu kodwa bese ugadwa amakhosi. And amakhosi ayikhuluma nawo le. And ubuka uZuma ukuthi usmart kanjani. uZuma he is 10 steps ahead of all of us. Wathi uZuma enza imanifesto ye-MK. Wathi uZuma akuzokwakhiwa amaphalamende anomlalelo umsholosi.
wathi kuzokwakhiwa amaphalamende awu2. Elilodwa iphalamende ileli ekuzobe kusuka kulona izinto lo sopolitiki, bese kuthi elinye elabaholi bendabuko namakhosi, okusho ukuthi into izoqala iphase lapha phezulu bese yehla kuyize kuma religious leaders including abaholi bendabuko nabefundisi, ibuka ukuthi ngempela lento ayiyona yini antichrist lesi sinqoma abasithathayo asizoseva yini antichrist noma sibulalizwe in future, yabo. Bese siqediwe ucubungulwa ke bese siswa kumakhosi, kwiphalamende lamakhosi, sesiyophasiswa ke manje ngoba uthi akumele osopolitiki bazithathele izinqumo ngoba umhlaba kusiwo wabo, yabona. uZuma uyibuyisela back vele phezulu injalo, thi osopolitiki igebengu, yabo. Thi osopolitiki igebengu eyibekwa umoya obumnyama ukuthi ilutha abantu noma zicindezela abantu noma zingabakhulula abantu. Ingakho kuthiwa izalibuyela emakhosini. Ingakho ubona amazwe aphethwe amakhosi even ngisho phesheya ko-England, ko-Scotland, amazwe ongeke uzwezwe la kuthiwa nomsindo and ba-rich, bohlezi ngaso sonke isikhathi, kodwa thina bese befika bezosiniphoza ngepolitiki, bese ipolitiki beyidlala ngale ndlela yabo, kodwa bese bethatha ama-resources ethu behambe nawo. So ijulile le, ayimfuni umuntu ecabanga kancane. Kufana nalento ye-Pan-Africanism. I-Pan-Africanism akekho ngathi uyibambile la e-Africa, akekho yaziyo. Bonke bayikhuluma kodwa bayazi. I-Pan-Africanism ayisho ukuthi uma kwenza ubugebengu ezweni lakho buvumele ngoba nakho benziwa umuntu omnyama. That nonsense. That is not Pan-Africanism. I-Pan-Africanism ithi asisizane equally. If kukhona wrong noma ngathiwa kwenziwa ubhuti wami noma ngathiwa kwenziwa ubani, angasho ukuthi hayi ngoba nako kumfowethu uyafana nami ngebala ku right silwa nomlungu. Wrong nje wrong. Ama illegal immigrants bafethu ku wrong. Nalo bugebengu asebenza lana belokhuza abantu ku wrong. And akusikhulume futhi nale yokuthi izwe alizange lithathwe ngeBhayibheli, izwe lathathwa ngeBarrel of the Gun. Kwaliwa kuyizimpi zasencome zama-1800 nezimpi zama-1900s including 1950s, whereby kwakulwa amaZulu namaNdiya. Kwangalelwa i-right to vote noma i-right to walk noma a free country, kwakulela umhlaba, kulwela izwe. Leyo phakile umthakathi abayisukumela namhlanje abayilwelayo, it is the same fight eyayilwelwa ukuthi abantu abahambe bashinga ukuthula ezweni lethu, sale silungisela izwe lethu, yabo. Amabhunu kwaliwa nawo, hayi kancane. AmaNdiya ayayazi impi kaZulu. Ingakho mase kuthiwa sesikhuluma bese kusho impi kanayo ka 1950 something, 1957 noma 1959. Bayokutshela kwaliwa. AmaNdiya ethiwa iphenduka obhanana. Amabhunu kwaliwa nawo, hayi kancane. Wonke uBackcroft Sandlwane, osekhukhune, uBackcroft esencome la iblood lapha kweBlood River la khona ethiwa amanzi umfula washintsha wababomvu abayigazi. Esandlwana athwila ngalashona emini. Abantu bangasabisi ngempi. Abafana laba bambe bekhuluma bad ngeSouth Africa, bekhuluma bad ngamaZulu bethi siza nofuyo by this and that. AmaZulu ayimele into yawo. And engikuthandayo uXhosa uyaunite manje. Uma kwahlangana uXhosa kwahlangana uZulu, bafana bakithi khohlwana. Ngiyanitshela mina khohlwana, uma kwahlangana uXhosa kwahlangana uZulu, hayi khohlwana bafana bakithi. Khohlwana. Akekho oyimela. Kodwa ngisaphinda ngisakusho mina namanje ngithi mhlonipheni umsholozi. Umsholozi yazi into. Yabona nje lenzakalayo. uZuma is aware. Ingakho nama deploy even nakhona lapha. Bakhona omancinzi beyilakho. Bakhona omancinzi. They are leading lapha kule amash. Just to make sure ukuthi MK representeka kuona wonke ama angles of engagements and of nama angles of struggle nawe revolution. uZuma bafethu Mgcobeni kade wahlakanipha ngaphezulu kwethu.